Inkinga yabalandeli nje ukuthanda ukukhuluma. Ukuthanda ukukhuluma nokuthanda ukuqhatha abaculi. Abaculi siyabaqhatha sabalandeli, yabona. Mina-ke ngixakeke mina ngoba phela laphaya akushongo ukuthi kuwina umculi onama-hit amaningi. Uyabona lapha kuvotelwa ingoma, akuvotelwa i-album emnandi. Kuvotelwa umculi siqu. Lokho kusho ukuthi noma ubani, ngisho umuntu ongazange acule, ngisho umuntu ongakhiphanga last year angawina kuleya competition uma ngabe evotile. Yabona? Ubani kothe iQuantum Elements? Kusho bani ukuthi iQuantum Elements ke? Nayo sebhizi rate usebona ngathi iyarojwa. Ngiyarojwa. Njengoba unumber 2 nje muhle unumber 2 for wena. Zabalazela ukuthi ube kuhlale kunumber 1. Uyabona? Musukubona ngathi ulimit ma number 1 ku wrong lokho. Ayikho into wrong ulimit ma number 1. Musana ukusidakelwa nini? Musanje ukusidakelwa. Uma ngabe ulimit ku number 1 akukho wrong ulimit ma ngabe ku number 1. Uku number 1 ngoba evotile. Yabona? Uku number 1 ngoba evotile. Vota uhlale ku number 1. Hayi ukuthi njengoba ku number 1 nje uku number 1 ngoba naku khona into ayenzile ukurobha. Ngoba yena ubona ukuthi yena mhlawumbe ulimit ayimfanele iQuantum. Ifanele wena. Hayi bafethu ngeke. Wonke umuntu iQuantum imfanele. Ingakho kunola xapha ko number 5. Kunola xapha. Angiyazi mina ingoma la xapha noma ngigazi lezi ezindala. Angiyazi ingoma kala xapha ehit mina. Uyabona? For now. Angiyazi ingoma kaSolwazi mina ehit njengamanje. Kodwa babamba o number 5 ngoba bavota ngokuzikhandla bayazi ukuthi benzani. Uyabona? Wena mawuzohlala nje uhlale wena Dege ngoba wena wazi ukuthi wena uculile. Hayi mina ngiculile ngashaya ialbum ehit. iQuantum ngeyami. Kusho bani ukuthi ialbum ngeyakho? Kusho bani ukuthi ialbum ngeyakho? Hayi. Abafethu ngeke musana usibulalela uMaskandi ngoba kusasa akekho umculi ozongenela ama competition kaMaskandi bese uyabhora uMaskandi ngenxa yini? Bese uyabhora uMaskandi ngenxa yini? Yabona? Ngoba abantu abangavoti ibona laba abakhuluma kakhulu abangavoti. Ibona laba abakhuluma kakhulu. Mina ayikho nje into akekho umculi baya umenzi no limit nje bayasifanela. Kodwa angifuni ukuthi ulimit mayibamba unumber 1 kube ngathi ku wrong lokho ulimit mebamba unumber 1 ngoba unumber 1 fanele ubanje umenzi mhlambe ngoba ekhiphe iCD emnandi kunika limit noma ekhiphe ialbum emnandi kunika limit fanele unumber iQuantum ngekamenzi ngoba wena uchaza izingoma zakhe asivoteli ingoma. Akukho la kuthiwa asivoteli ingoma. Kukhona la kuthiwa asivoteli ingoma. Asivoteli ingoma baba. Mhlawumbe babe sivotela ingoma bekuzoba njalo. Yabona? Kanti kwesinye isikhathi noma ungazi uyicula ingoma emnandi bayakuthanda na. Kwesinye isikhathi noma ungayikhipha ingoma emnandi kuyaccount ukuthi abantu bayakuthanda na. Bazongakuvotela abantu ngone ingoma emnandi. Yabona? So bafethu engizama ukusho noma ubani. Mina ngisho noma ngathiwa iwine hoje elikhulu iQuantum. Angeke ngize ngisho ukuthi ulimit uRoji ulimit ngoba bekufanele ukuthi ojeze elikhulu bangayiwini iQuantum bekufanele bengayiwini ngoba kwenze njani. Akusibona yini bona abaculi? Hayi kahle ni bafethu. Musana ukuphapha. Inkinga yeni ukuphapha. Nabafana abakhuluma kakhulu ngathi abafazi. Hayi fusekini nje indaba yini. Musana ukusonela uMaskandi. Musana ukusonela uMaskandi nabaculi musana uvuma uqhathwa abalandeli. Musana uvuma uqhathwa abalandeli. Umculo kaMaskandi usulawula kakhulu abalandeli bangenile bagamenxe bathe shi. Nawe nawe usubona ukuthi lento abayishoyo iyiqiniso usuyebona ukuthi uyaxhaphazeka ngoba nako abalandeli bethu uyaxhaphazeka. Uyabona? Usubona ukuthi nawe ngoba nako abalandeli bethu hayi iQuantum bekufanele kube ngeyakho nawe sobona ukuthi iQuantum hayi bekufanele kube ngeyami sobona ukuthi uyaxhaphazeka udlala abalandeli bakwenza impuphu. Bakwenza impuphu. Abaculi lapho bese uthi bayakuzonda kanti wena uyimpuphu.